Kuthiwa ubani igama lakho tata? Kwezela. Bani? Kwezela tata. Kwezela. Ewe. Kwezela. Kwezela. Khupha lento ufakwe yona amagqwirha. Thatha imali lapho kuwe. Ayikhawuleze hambe. Nanso kuyaphuma kwezela. Nanso kuyasha. Nanso kuyasha. Bhekani jongani nanso kuyaphuma. Jongani. Uyorola ajampa ascream abhodle. Nanso kuyaphuma. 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 Iyasha lento lapho kwezela. Ayihambe. Nanso kuyarola right now in the name of Jesus. Ayihambe. Nanso kuyarola right now in the name of Jesus. Ayihambe. Nanso kuyarola right now uyaphuma lapha kuye. Yaphuma esandleni, yaphuma enyaweni, yaphuma esandleni, yaphuma esiswini. Iyasha lapha esiswini. Lapha kwesela yaphuma lapha esandleni. Lesilwane abasifake kwesela esithatha imali. Isiyahamba right now. Iyaphuma lento kwesela. Iyaphuma. Ayibaleke, ayisheshe, ayikhawuleze, ayikhawuleze, ayikhawuleze. Jesus. Ayihambe. Out in Jesus. Bayibona lento ephuma lapha. Jonga. Ubuthakathi ke lo. Ubuthakathi. Akahambi yedwa uhamba nale. Lento le iyona beyihamba nayo. Lento le bekahamba nayo le. Lento le iyona beyimosha izinto zakhe le. Lento le itsho kumele ukuthi iphuma kanjani. Iyaqala ukuphuma ebomini bakhe. Awukaze kwenzeka nje. Nansi yaphuma. Jonga ukuthi iphuma kanjani. Jonga lapha ezandleni bheka. Jonga ukuthi iphuma kabuhlungu kanjani. Jonga lento ephuma la kulo baba. Ayikhawuleze man. Ayikhawuleze. Fast. Jonga ukuthi iphuma kanjani. Fast. Fast again. Yabo ukuthi iphuma kanjani. Ilento beyithatha imali yakhe. Ilento beyiblockile ubomi bakhe. Athi imali yalahleka. Ubomi bume ndawonye ngoba kufake lento. My brother, you are free in Jesus name. Ibandla lithi amen. Amen. Shalom Jesu sakhe. Jesus. Uzwa lapho. Baqalela lapho. Kulula tata. Bekunjani? Bekunzima tata. Ayizaleka. Why kube lula kungoba ikhona into enjani esukile. And le nto beyihleli kuye bemenza kube nzima iyona beyiblock i-finance. Hlala phansi.